action. Yabona ngisela ngizokhipha ngoba sengizwile ukuthi awuzakumbulala lo muntu. Wena ufuna esevele sefile. Awulazi cha awunacha. Engizothi state sisuka. Yeah. Usuhlala isikhathi eside uhlala intombi yazi. Bende ufuna phezulu. And state sisuka. 8 years uhlala ungathaka lutho. Hayi. Ukuthi awuzakuzwenza. Cha phela angikwazanga ukuthola ngoba umfazi wakho yena kwevimbi ukuthi ngithole umfakazi wona. Engathi umfazi ukunakho Yesu wachaza impela angiphi wachaza but the way ungichazela khona and nonkosikazi wakho ngikho nakhona akakhombisa ukuthi ngempela uzangiyenza hayi angazi mina unkosikazi wayengifuna unkosikazi njengoba aqoma lapho isendela lapho udliwele lapho isela kodwa ngisithuka hayi uzophuma khona uzophuma